Ubaba uthwale ufu injahanjahana kufa kwejahile. Ufuthi ngesobala bamanje lo mthandeni uze ngesobala uphi kahle. Lilikhetha liyatalapha vele. Liyibo umthandeni ngathi ukuthi ke lona litalapha isidala kodwa lizothi lithi umthandeni bani. Okubalekile lapha baba ukuthi sithole lo msoco awuzuthatha isikhathi eside ukuthi ubaba akhiphe iyalo abakhulisa abantwana ikakhulukazi nansi inkosi yomaskandi zihamba naye umthandeni umfo kaManxele ukuthi kube khona amagama. So njengomuntu nje manje oyinsika noma oyidlozi likaMaskandi Emlandweni wamaqhawe asekhona asungula uMaskandi uyakuphela osele manje. Ngeke ngithi ukuphela ngibasi Ubani omunye uMoses Mchunu sakhona akasekho. Usekhona umuntu okulama uyedwa kunjana uSipho Mchunu. Uyosasela kodwa uyosene stroke. Akasaphilile usehamba. Selekukumbi nqa. Ukhawula umuntu ugada kubaba. Inkalimeva uyimele mana. Umuntu onje umuntu olapha Abo bengutshena angithakathi mina ngizodlula ngiyambona. Uthwale ufu wazwa nje inkosi kaMaskandi. Ngoba ushuni kaMaskandi wafika nobaba wasenkandla okuthiwa uphuza ushukela. ngiyabonga Ngibheka ubushukela kusho mina. Isho ngesu la ntombazana kubime ngashaya indlela yamantombazana. Ishokalele khona ngobulana ukuthi ngizisho mina. Emveni kwaphuza ushukela wathi uphuza ushukela uMaskandi yoshaya isiginci kunyakaza ibhokisi. Uyena yoba inkosi yoMaskandi. Mina ngabe ngoshukela. Wena uthi ngabe ngothwa lo. Ushukela wabeka mina. Mina ngizobeka wena ngoba usuhamba iminyango nami engaze ngihambe ngiyinkosi yoMaskandi. Ubuye emakhosini ubuya ngikubona lapha ko TV. Ngisho yasebenza lengane. Kumele futhi ngilandele yonke imigomo okumele ngiyilandelele ngibahloniphe bonke futhi abantu kumele ngibahloniphe ngibaguqele ukuze ubizo lwami lungaphunyuka esandleni. Umethenga ngo-1 lo mzingweni ufakayo. Yebo. Ngithengelwa zingane zamayifundela ngifunda ngithengelwa nangu ndodana. Yebo. Sithenga ngemali is your track. Ngiyakhokhela agcwele i-USB. Ya right phela manje njalo. Akusafaki isipili. Ayisekho nesithi ayisekho. Ngiyayithengelwa ngifundile. Sengithanda ukuthola kancane ukuthi maybe i-picture ime kanjani ngale ndaba le yale show ushuni kaMaskandi nohambo lwabo omthandeni ababenalo ukuya kubaba uThwalufu. Ngokucabanga kwami nanokubona kwami angisho ukuthi kuyiqiniso. Ngibona ukuthi babeyocela isibusiso ukuthi umthandeni arecognize ngokusemthethweni inkosi yoMaskandi esaphila ubaba uThwalufu. Lokho akuveze akudlulisele emphakathini so that umthandeni ezokwazi ukuthi adlule leso sigaba leso eye phambili nempilo enze ezinye izinto. Kodwa enxuthwa kunamakhamera kugcwele abantu nobaba uThwalufu esemnandi kuningi akukhuluma. Kuningi futhi ayikhulumela ey'ncokolela ngoba inkulumo yakhe wayilungisa wayicacisa. Ngiyayizwa mina and futhi nomthandeni ukuza kwakhe laphana ezocela lokho ayekucela noma ekunxusa nalokho ngiyakuzwa futhi naye iciko lalifuna ukuthi lenze kahle ishow yakhe yenze kahle kube nento ehlabahlosile ngoba kubalekile ukuthi urecognize njengenkosi yoMaskandi especially uma usukuleli izinga lakhe umthandeni. Kodwa ke ikwaya lapho efike ibhimbe khona kunama statement amaningi a-editwa out lapha kuleya show. Amashow aya-editwa kufike kukhulunywa into eningi kuyakhathwa kuhlanganiswa iy'nkulumo kube ngathi umuntu uthi kuba umuntu ngathi uthi kanti cha akusikhona kanjalo ukuze kupresenteke isithombe esithize ngaleso sihloko or ngaleso situation esuke yenzeka.
kuvele ubabuthwalufu kwakuyomvumisa vele lento abeyikhuluma kuye, wayesezothini, wabeka kahle lapho. Uma kubaluleke ngaleyo ndlela leyo ukuba inkosi yomaskandi, kuhle phela kumuntu, kodwa nobani uyayibhiza inkosi yomaskandi, i-title nje engasenaso isisindo kangako nje yasekuqaleni, yabhanga kakhulu isikhathi eside. And izinto ezazenziwa abantu ababizwa ngenkosi yomaskandi ziyamangalisa. Babegcwalisa iy'nkundla, babethandwa almost ibona bonke abantu. Yayingekho lento amaqembu yokuthi lo unabalandeli, lo unabalandeli. Wayethandwa la abantu abathanda i-jazz, i-gospel, eredweni wayiphithizela komhlobene nakwey'teshi ezinye leyo nkosi yomaskandi. Kodwa njengamanje nobani usefuna ukuyibeka. Kuhleke nalokho umuntu mayebona ngathi, kodwa i-value yaleli gama seyalimala ngenxa yethu balandeli bamaskandi, ngenxa yethu esidicide ngakhona ukuthi sifuna ukukhetha amaqhawe obhululu bethu esiwathandayo, kungasabhekwa mhlawumbe nezinto okuyizona zona nama-achievement womuntu. Abanqeni abalandeli bamaskandi ukuthi bebale from 2023 August ngesikhathi seParis kuza manje ebese bethi umuntu hhayi ngalokho useyinkosi yomaskandi. So leyo nto leyo yayibona ukuthi kuyayiluza i-value ne-meaning yokuthi yini kahle kahle inkosi yomaskandi. Inkosi yomaskandi umuntu onjani, umuntu oy'phatha kanjani emphakathini, uyisibonelo esihle kwabanye abantu, izenzo zakhe, yabo zonke nto ayisabhekwa. Kodwa-ke ishow bafuna ukudayisa i-content laphana ku-TV, bafuna abantu ibukwe, babekwenza okumele bekwenze, njengoba nawo wonke umuntu engenza something ukuze aphushe umsebenzi wakhe ngendlela abona ngayo ukuthi kufit ukuthi enze kanjalo. Kodwa kwaba khona-ke ukumambusha ngandlela thize, ubabuthwalufu ukuthi inkulumo ibe ukumvumisa nangendlela ongizwe avela ngayo. Kodwa akunankinga-ke, abantu ibona abazokhetha ukuthi iqiniso ubani olukhulumayo nanokuthi le ndaba iphetha kanjani, ukubona abalandeli ukuthi bona ngokwabo babona kanjani. Nisale kahle.